Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazela kwigama lami nguHlengiwe Sibongo ngowakwaMbothoke. Namhlanje nje ngesifiso sokuthi ngeke ngixoxele indaba ethi abantwana onabo noma umkhonyana onaye noma umama ogane wena. Sho ukuthi nje ngikhuluma ngomndeni wonke wakho onawo ukuthi ngaphambi nje kokuthi uze uyohlola noma ngaphambi kokuthi uze uyobheka, kufanele ukwazi lokhu ukuthi ibona abantu abaphethe ingxoxo emayelana nekhaya lakho. Into eyenziwa ngabantwana abasekhaya lakho iphethe umsuka wento yonke eyonakala esigabeni esiphambilini edinga ukuthi ilungiswe nguwe, othola ukuthi isikhathi esiningi iyona nto lena ofanele ulungise, ebambe inkinga yokuthi noma edala inkinga yokuthi impilo kuwe ibambezeleke ingayi phambili. Ake ngenze nje isibonelo ngomndeni owuzalayo. Ngizokufaka okunye ekuhambeni kwesikhathi masixoxa le ndaba. Usuzele-ke iy'ngane mhlampe ziwu-4 lapha ekhaya. Uma uzozizala izingane zakho zizoqukatha amacala omndeni, ziqukathe isibusiso somndeni ongasekho. Khona indaba kuthiwa uNkulunkulu wakudala noma abantu bakini abangasekho okhokho bakho bakudala, ngaphambi kokuthi uze ube khona ehlulwini lomzali wakho, noma ngaphambi ukuthi uze ube sesibelethweni wakwazi ungakadalwa. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wena impande oyozalwa kuyo yinhle noma yimbi, inamacala, inezibusiso. Kunababekade benze okubi, kunabekade benze okuhle. Kunomndeni owawubulala omunye, kunomndeni owawukade ukwazi ukusiza omunye bephilisane labo bantu. Lalela-ke, nazi izingane-ke usuzizele. Lezi ngane mayizokwakhiwa sezithathwa lapha kuloya mndeni owawubulala omunye umndeni wenu esibongweni esisodwa. Okhokho omkhulu kubheka kemuva bathakathana ngendlela yokuthi kuze kube khona abadlulayo, badlula lawo macala bengawathethile. Kodwa ngokuthi phela amacala abantwana nezono zabazali zehlele ebantwaneni, kube-ke suyaqhubeka umndeni uzalwe, umndeni ozozalwa uzoxoxa indaba yakho. Ngizokuchazela. Kuthathwa lapha kuloya mndeni owawukade ubulala abantu. Mangithi ubulala ngisho ukudicelela phansi, ukumonela, ungafiseli omunye umuntu, ungafiseli umfowabo, ebone ngathi okumfowabo kungcono kunokwakhe, masenza izinto eziyizaba zokuthi kube kubi kuye. Kubuyiswe leyo moya uzozalwa kuwena. Kuphinde kubuyiswe loya moya owawukade kuwona ozama ukulungisa ikhaya, kwazi ukulungisa izinto zekhaya, ikhaya simamele phezulu, owawumonelwa, ubuyise uzozala lapha ezinganeni zakho. Njengoba nibabili nihlangene ekhaya likamama, kunabantu abakanjalo ababekade befisa ukuvusa ikhaya liphambili, mase kubaphinde kube khona laba abadicilela ikhaya labantu abanye noma bathakatha abanye ukuze izinto zabo zingabalungeli. Ngapha kamama kuzobe ingapha kababa, kunabanjalo futhi ababekade bomonela abanye, kuphinde kube khona ababekade befisa ukuthi abanye izinto zabo ziye phambili, ukwenza ikhaya liye phambili. Mase behlangana lesi sizukulwane sizozalwa yini lapha nobabili, kuzosuka loya moya waleya nto eyinkinga wena mama ekade ihluphe wena emndenini wesizukulwane sakini esibheke emuva, noma kokhokho bakho kubheke emuva kuze kubuye kuze ngapha esizukulwaneni sonke sakini. Nangapha kababa kuzophinda futhi kanjalo, kulandwe loya moya owawukade wenza kanjalo ezizukulweni zonke ezazikhona kuze kuzoba yinini nikhona nizaliwe ngalesi sikhathi eniphila kusona. Mase kuhlangana lowo moya, mase kuzozalwa lapha ingane kuwena. Ingoba ingakho kuthiwa uNkulunkulu wakwazi ungakazalwa ukuthi uyoba khona umntwana wakho, amazi engakazalwa ukuthi usho ukuthi uyobe phethe insila yemimoya yabantu bakini ngokuhlanganile emzimbeni wenu ngey'gaba zonke-ke zokuphila komuntu. Engaphathi umoya wokuthi kwayekade elethwe kuwena ezophila ekhaya, ukuthi wayekade nomoya ulethwa ngomoya omunye wokuthi wayesuka emndenini, ususwa emndenini wecala lokuthi umndeni wabulalana.
alethwe futhi asuswe khona kulowo mndeni omunye futhi othi cha mina ngangumuntu owenza kahle ekhaya okwazi ukuvusa ikhaya. Aphinde futhi omunye avuswe ngomoya wokuthi wayengumuntu ongaziphethe ngendlela ethize. Avuswe futhi omunye azoba umuntu owayekade enze njani enemimoya yokusiza nokulungisa noma enobunyanga kanjalo ngezigaba kubhalwe ezinganeni zakho. Insila esebantwaneni bakho ixoxa yamacala okhokho bakho enzeke emuva. Ukubona kanjani-ke lokhu ukuthi izingane ozizele ziphethe amacala okhokho bakho nganakwethu? Ungakayi ukuyohlola, ungakayi ukuyobheka kubani umthandazi thizeni, usuzizele-ke nazo izingane, usuyazibona ziyaphila ekhaya. Sukela phansi zizincane. Le ngane lena mayidlala nezinye ingane imonela ibulale ezinye izinto zezingane. Le ngane mayidlala nezingane iyona noma idabule noma ibhidliza, ake ngithi nje ziyakha ama-blocks noma zakha indlu yenhlabathi, ifike ikhahlela ibhekisele. Uyayibona into enjengaleyo? Iyashaya futhi ezinganeni. Uzothini-ke mzali? Usemncane lona, ingoba usayingane, hhayi yingakho kukanjena. Kwenziwa ukuthi uyingane, benziwa ukuthi bayalamana. Kuye bayakhula, banengxabano engapheli, bayalamana. Baze befike eminyakeni ko-18, hhayi bayalwa bangokuthi bayalamana. Wengane akukho kubanga ukuthi kuyalanyanwa. Kufanele manje ubheke lokhu ukuthi cha, la uvuka umoya wokuthi umfowabo nomfowabo emuva le kwahamba kwaze kwaba khona ingxabano eyabenza bengazwani inhlamba. Kubangwa izinto anazo omunye. Usuzovuka lapha enganeni yakho. Wenza kanjani-ke manje? Hamba ukhuze umhlole msamo nganekwethu. Wabona nje ingane uyithengela ithoyizi, yebo uzothi ubungane. Uyithengela ithoyizi ingane nje uliphihlize ithoyizi kubhekele, ayibo. Hamba ukhuze umhlola ngoba kuvuka umoya osemuva azokhula nawo ezefika esigabeni esiphezulu. Umnikeza okuhle abuko kwabanye ukuthi bathole okungakanani. Ubapha isinkwa, ubapha ama-aphula, ubapha okuzobapha khona. Uhleze ebuka ukuthi kodwa kabani kunjani kunokwami, uhleze eqhathanisa. Iyakhula, uqhathanisa niyohamba sigcine sekuqhathanisa nendlela enza ngayo umfowabo. Thola ukuthi uyaphasa umfowabo ngoba kusuka phansi. Uyayibuka lento. Uhlezi nconya ubani ukuthi wenza kahle, mina nginconywa ukuthi ngenza kahle. Ngoba umbethwe insila yabantu abasekuqaleni bevusa umoya fanele ukhulunywe ngawo lapha ekhaya oza ngenhlambuluko, ngoba abantu abakade benza leyo nto abasekho, kodwa kubuyiswa abantu abasha abazofika naleyo mpande yayikade ikhona emuva ukulungisa isimo samacala enzeka kubona, khona kuzoba kuhle kunina. Ningaqhubeki phezu kwamacala. Uthola ukuthi umzali akazoyibona loo nto, uzolokhu mhlampe mawukuthi naye uneso elibuka ngendlela ethize, ngabe ngendlela enhle noma ngabe ngendlela embi. Unomoya obulalayo noma ngabe unomoya ophilisayo. Unomoya okwazi ukubona ukuthi le nto akufanele ngabi kanje, ngoba naye qobo lwakhe uqhamuka endaweni enjani, eyindawo efuna ukwakha kuphile kuye phambili. Kodwa engikwaziyo, iy'ngane zakhe umuntu uyakwazi ukuzibheka zinakekele. Yebo, kuba khona umzali ungazwani nomntwana wakhe ngesimo somoya nengilosi ahamba nayo. Mangabe ingilosi yakhe yakamona, ingane yakhe akavumi ukuthi imdlule mayikhula ngokwenza izinto angabanga nazo. Kunabantu abayimbewu enjalo. Umuntu abuke izinto ezinhle ezizomntwana, kushayisana-ke emoyeni, akafiseli okuhle umntwana wakhe. Umntwana azasho ukuthi hawu phela vele lokhu uma kwenziwa yimina kuba ngathi yilutho. Vele angibonga, ngisho ngakunikani kuyafana, ngisho ngamenzelani kuyafana. Izingilosi zabo ziyabanga, umoya ahamba nawo okwakufanele ukhuzwe kusuka phansi waze wakhula nawo. Uthola ukuthi-ke leyo yinto iyenzeka.
singakafiki lapha esigabeni sobudala zisakhula zenza kanjalo, hamba ukhuza umhlola, hambayo emsamo. Bosibani bani lapha ekhaya siyazibona izingane nesiphezolo. Kunengane ongathi noma ungathi usibani bani nangu lapha. Sithi masimenzele izinto, mase kuba khona izinto zonke zakhe zidicileleke phansi. Asazi lokhu kuba yiphutha, kodwa sesikubona kuyinto eyinjwayelo. Sithi masimnikeza into noma ngabe iyafana nezezinye iy'ngane, uthola ukuthi lento yakhe yena useyibuka engathi yena le anayo ayanele esephonsiso lapha. Ukhona yini umuntu owekade emonela noma eveza noma enomoya okanjalo? Ngoba umntwana lona uma kukhona umuntu okanjalo akumele ahlale ngomoya onjalo enganeni. Akaziveze kukhulunywa indaba ekanjalo ngoba asikwazi ukuthi lapha ekhaya kuvuke umoya wokubulala ikhaya wokumonelana, ngoba lezi zingane mazi kanje zizohamba zikhule lona akuhlakaniphela kubone lona ukuthi lona uyamonela ngaso sonke isikhathi lizochitheka ikhaya. Sicela ukuthi lento ikhuzeke, siyayicela ukuthi niveze ukuthi iqhamuka kanjani. Lalela kuchazela. Uzothi nje ekulaleni kwakho afike usibani bani wakini wathi hayi vele mina nomfowethu sasahamba singezwani, yingakho ubona iy'ngane zakho zingezwani. Vele besilinde noma besithumele vele lo mntwana, yithini esenze kanje, lo mntwana samgcoba sambhala ukuthi kuye uyofike enze kanje, akhulume amacala ethi enzeka kephi emuva. Sikhulume ngaye kunina ninikhona esenibadala ukuthi nina emsukeni wenu, nina enzalweni yenu, nina abazali, kwaba khona izingxabano ezikanjena zokumonelana, zokubulalana, zokwenzana izinto, abakade benemoya, ababekade benezinto ezithize ezihlukene. Kodwa manje ngoba sifuna kulungiswa, ngoba nihamba namacala kwayi nina abazali, sekuzovuka lapha ezinganeni zenu. Ngeke phela ngane yakwethu ukuthi utshala i-aphula uma sekuvele kumile i-orintshi. Uzotshala inhlamvu ye-aphula kuzophuma i-aphula. I-aphula ezophuma nenhlamvu futhi nalowo phinde uyitshale kuya phambili. Kodwa ngoba nizona iy'hlahla nabantu abanezinyawo, isihlahla phela usibeka lapho simile. Ningabantu abanezinyawo nomqondo nomoya okwazi ukulungisa izinto. Yingakho ngane yakwethu uthola ukuthi nizonikezwa kuthiwa nakhu nge-tray, inkinga ila. Uhambe emsamo ufike ulungise lelo nto leyo, afike usibani bani ayikhuluma indaba ukuthi cha kwaba kanje kwaba kanje. Usuyasuka usuyomnikelela mayikhona indlela yokumsusa kuleso sigodi sosizi mawukuthi basaboshiwe bobabili, ngoba ngifuna ukuxoxela indaba. Abantu abaxabene emndenini wakho abakwazi noma bavunyele ukungena ezulwini lomndeni, okuyilo elenza ukuthi abantu abalapha emhlabeni mawucela into uqalwe kubuzwe ezulwini lomndeni wakho ukuthi usibani bani njengoba ezocela ukuthi simnike yini into kanjena, mase kuthiwa mnikeni ngoba wenze kahle ekhaya. Uma-ke laba bantu bakini abahambileyo kade bexabene abangeni kuleya ndawo ngoba bafika nomsindo nokuxova, kodwa into eyenzakalanga nakwethu bayalinda laphana esigodini sosizi beze bekhunjule umndeni wakho ohlambulukile eceleni ezulwini lomndeni wakho, kuthiwa cha sekufanele kuphindele usibani bani emuva ngoba kwabakhona iy'ngxabano ezabakhona, ngoba edingakala ukuthi abuye nikwazi nina enisemhlabeni nikwazi ukuqhubeka niphile. Uma enizalwa kanjalo esigabeni esikanjalo kunabantu bakini abasemndenini abasesigodini sosizi ngezinto abazenza, bayabuyiswa bebuyiswe ngesimo sokuthi umntwana mayezozalwa kubhalwe lelo cala khona abantwana bezokhomba into eyakade yenziwe yibo abantu abangasekho esikhathini esisemuva, kuze nina enikhona nilungise. Ngokulungisa lento kuthethelelwa laba abantu abamile lapha esigodini sosizi, mase beyahamba bangene ezulwini lomndeni. Ngasikhathi kwenze kanjalo kubukwani lapha phansi emhlabeni, awu laze lathethwa leli cala, nihambe nibakhiphe kuleso sigodi esinjalo esosizi esime kanjalo. Niphume nabantwana nibahlambulule makubuya kusakhona amali babo ahlanjululwe iy'ngane zakwethu bekwazi ukuthi bebe izingi lo sezizwanayo. Uyobona iy'ngane zakho sezizwana kanje, uyobona ingane yakho isishintshe ngisho naleyo ndlela, kodwa konke okwenzakala empilweni yakho kubhalwe ezinganeni zakho. Angazi noma le ndaba engichaza lapha iyazwakala yini. Ngiphinde ngithi ukudlula ngithi ukuthi nje kancane kuyenzeka uhlushwe yingane ngesimo sokugangwa abanye abantu, kodwa lokhu kubona zisuka nazo zizincane
Phat. Ubona ingane yakho ilokhu itshontshwayisela. Kuyini ukutshontswayisela? Uthulela ubona ingane yakho isikulahlekele khona la. Ngabe kulahlekela uhamba naye edrobheni noma ubona ilahlekela endlini noma ube nokulahlekelwa ingane. Amaphupho akho akhomba ukulahlekelwa ingane. Isho ukuthini leyo yinto? Isho ukuthi kuhlale kube nabantu abaphambanisa umoya wale ngane ukuze ungazwani nawe, ukuze iqhalela nekhaya noma ngabe ingenzi okufunwa isimo salapha ekhaya. Bazama ukushintsha isimo sayo, ithwebuleka isimo sobuyona nobungelosi ubuyona qho bungabi saba yiyo, kube yiyo phambi kwamehlo akho, kodwa uma ukhuluma naye kungene ngala kuphume ngala ngokwenziwa. Ingakho uzobona engathi uyakulahlekela. Ukuganga lokho bayakutshengisa ukuthi into efanele yenze lapho ukunaka ingane, unqoba izitha ngendlela ozokwenza ngayo ngane yakwethu, ukuthi leyo nto uyigwema ndlelani. Uyabona? Mhlampe-ke uma ukuthi khona indlela ongangifonela ngayo ukuthi ngichazele ukuthi ungenza kanjani, uyakwenza. Noma ngaphandle ukuthi ngize ukuthi uma uthi ukwenza kanjani uyakwenza. Bawuphupha nje ulahlekelwe ingane, thatha ingane yakho uphumele ngaphandle. Ngenzela ukuthi singaphumi esihlokweni, uyongifonela nje. Ngiphinde ngiqhubeke ngane zakwethu. Uma kuyisimo esikanjalo, umndeni wakho ongasekho usukhuluma ngezimo ababa nazo. Kuphinde futhi kube yilapho uthola ukuthi la ezinganeni zakho uyibona ukuthi ayingathi le ngane yami yenza kahle. Kwenziwa njani lapho? Usuthatha iphasi, iyahlonipha, yenza okuhle, usuthatha inkukhu uyalapha emsamo. Yingakho kunalento ethi umntwana wakho uma efika eminyakeni ewu-15 eziphethe kahle sekufanele ubonge izalukwazi. Yonke into eyenziwa umntwana wakho usufanele uyibonge ngoba ikhombisa ukuthi laba basemuva babeka isibusiso phezu kwalo mntwana. Uyakubona lokho, hhayi ukuthi wenza sengathi awuboni. Ukugqugquzela ukuthi konke abakubekile bengakudubi beshintshe basuke kulo mntwana. Uyabona, ifana nalapho khona uthola ukuthi umuntu mayephiwa umsebenzi abantu abangasekho angabe sabonga bayawuthatha ngoba basuke bekunika isibusiso. Nakanjalo umntwana mayenza kahle, hamba phela. Umntwana mayephasa, thatha iqhude, thatha ini, uye lapha emsamo. Injengoba ngichaza ukuthi uma uthole into enhle, uma uthenga ukuthi usuyokubika, usuyobonga, awukwenzi ngoba nakho sekuze kwaba ngaka kwaba kukhulu. Ubonga nje lokhu abakusuka phansi belokho behambe njalo nengane yakho. Noma kade uyokhuluma lapha emsamo usho ukuthi umntwana akenzi kahle kanje bebuye beyikhulumele bethi mase beyilungisile futhi bayiveza uphi uyilungisile, uyaphinda futhi bosibani lokho esikwenzele kanje uhlala ubika, uhlala uthula uthi nje deke. Unezinto ozichazayo. Uphinde kuzoba yilento wengane yakwethu webafowethu engizoyibika. Ile ethi uthi uyambona umntwana wakho la, ayibo le ngane sihlala naye, uthola uyayibona iyashaya isigubhu, iyadlala, ihlezi idlala ngesonto, ihlezi idlala ngesigubhu, ihlezi idlala ngesonto, ihlezi idlala ngesigubhu. Mhlampe isigubhu sazayona, isigubhu mhlampe sobungoma, into yayo nje ihlezi idla. Uyayizwa leyo ndaba? Leyo yinto ngane yakwethu iyakutshela ukuthi lona kahambi yedwa lo. Wabe segcotshwa noma wabe sembathisa umoya yobungoma, uyilibhokisi lokuthi abantu abangasekho bakhulume ngaye lapha ekhaya. Uyakulandelela lokho, ukhombisa ukuthi uyakubona, kodwa mase uyalinda. Kodwa ukulinda kwakho awuyithatheli phansi yonke into azokutshela yona. Uzovuka namaphupho athi ayibo ngibona ukuthi ungakuthatheli phansi ngoba uma uziba yena uziba loya muntu. Ukulinde kodwa ubumlalela uzofika esigabeni salapho uthola ukuthi uzoxoxa khona ukuthi engathi esekutshela ngoba phela uyakhula la nginenkinga noma kunje. Bathi ayikho ngane yakwethu into oyithathela phansi. Ungathi ngoba wena ungakwenzanga esigabeni sakufanele kwenze wena. Ingane yakho uma ikhuluma ngokuthi noma ikuvezela ukuthi ngibona ukuthi uyibone zenzeka izinto, ngiphupa usibani efika lapha ekhaya iyenzekile, uthole ukuthi uyazi yonke into eyenzeka enganeni ezelwe wena yinto ekhulunywa abantu abasemndenini wakho ongasekho ngaphambi ukuthi uyizale, ngaphambi ukuthi izalwe. Yase kuyalotshwa kuwena ukuthi wena uyobheka laba bantu abayilesi simo ukulungisa isimo sekhaya okulo. Awukucindezeli lokho ngoba lo muntu
uyisibani le ngikhuluma ngayo njengamanje ombone lokho eshaya isigubhu umbone kwenza ukuthi uthola ukuthi ingane izovele ithi asiguqeni isithandazi. Hayi wavele uthanda ukudlala ngesonto ave thanda. Hey, ingilosi enaye lowo muntu. Ngolunye usuku ukuthi makugula usibanibani athi manje ngoba nimthathela ngokubalulekile, hhayi ukuthi ngaphezu kwabanye abantu. Wonke umuntu vele uthathwa ngokulinganayo. Shuthi nje mangithatha yonke into yengane esegcekeni ayikho efanele ibe ngaphansi, ayikho efanele ibe ngaphezulu. Mase kubhekene nesimo sikalo sesiphuthuma kubani? Masibhekene nesimo sikalo sesiphuthuma kubani? Ngokusekelayo, ngokufanayo, ngokuletha amandla afana kuyona yonke ingane. Ma ungakwenzi kanjalo ubozibuza umbuzo othi kungani indlela engenza ngayo kule ngane ngingenzi ngayo kule ngane? Sekufanele ukuhlola umoya wakho. Kungani ngincoma kakhulu le ngane le ngingayincoma? Sekufanele uhlole umoya wakho. Mhlambe unaka kakhulu ingane eyenza kahle, uziba le ngane eney'nkinga. Sekufanele uhlole umoya wakho ukuthini lapho. Ungumuntu ongafuni ukubheka into ngoba nakho inenkinga, uhamba nalokho kuhle. Ngolunye usuku le ngane mase wonakala ngasahambi kahle, uzothini? Kushintsha lo, uzoshiya uze ngapha? Ngeke uzushiye ngoba uthande lo uzokwenza kanje. Izinto ezizoba zinhle zenziwa yilo uzozibukela phansi ngoba senishayisana emoyeni. Yingakho kungafanele uthathe amasayidi ey'nganeni. Iy'ngane zingamele zihlangane ngawe zikubuke njengomzathu, uyathetha usibanibani, ube yithopikhi kuzona kodwa hhayi ngokuzondile ngoba uqondile nje wena awuthathi isayidi lamuntu. Ma uyikhuluma ikhuluma kanjalo nje, ma uthi uyabheda namhlanje ubhedile, ma wenze kahle wenze kahle. Ungakuveza ey'nganeni zakho ukuthi khona lo ngathi ungcono kunomunye noma uyaziqhatha lezo zingane. Uqhatha futhi naloya mndeni osemuva ozovuka phela umoya kulezi ngane ubone ukuthi zibonisa hhayi usaqhubeka ngendlela endala sibanibani. Akayilungisi lento, zizoxabana iy'ngane zakho, uvuka lula thuthuva olusemuva. Lugade ukuthi into esey'nganeni zakho awuyiphushi kwayi wena iye phambili kunokuthi ibe ilunga. Unguthisha, ungumgadi walezi ngane. Ingakho isikhathi esiningi abantu mabelele athi umuntu ngiphupha isikole, usuke utshengiswa wena indlela owenza ngayo izinto ekhaya ukuthi iyona noma ayisiyona yini. Mzali noma mama noma ngane, usuke utshengiswa isigaba sento wena sendlela owenza ngayo izinto ekhaya ukuthi ungumuntu owenza kanjani. Awulaleli, izinto uyaziziba, abanye benza wena wenza, usuke utshengiswa ngayo noma iyiphi indlela osuke wenza ngayo izinto. Yingakho kubalulekile ukuthi yonke into eyenzeke ey'nganeni zakho nasekhaya lakho, ngizokhuluma nje ngomndeni, ngikushiye ko-anti kobani nomama okuganile, ngeke ngize ngikufake kakhulu lokho. Ngizokhuluma nje ngalokuthi inkinga onayo ibikwa ngey'ngane zakho, ibhalwa ngey'ngane zakho. Kuyenzeka futhi ukuthi inkinga onayo ibikwe ngunkosikazi okuganile. Kuyenzeka futhi ukuthi inkinga onayo ibikwe ngumkhonyana omganile. Uyabona? Mayikhulunywa ake ngithi nje kungenani, mayikhulunywa ngonkosikazi okuganile, mhlampe uwumuntu owenza kahle, uyabona? Uthola ukuthi lowo muntu bayakutshela ukuthi hhayi lo muntu uzokwazi ukubamba leli khaya ngeqiniso bafowethu. Ubone, uthinta la ngaphandle kokuthi aze abe umuntu onjani omphushayo ukuthi hhayi wena ufuna isenze izinto, yonke into lapha ekhaya fanele isenze, fanele ngikuphushe. Awumphushi umuntu ozokulungisisa. Ngiyakuxoxela. Owesifazane, ngiyaxolisa ukusho le ndaba noma ngathi ngiyaphuma kancane, kodwa ngizama ukukuvezela ukuthi yonke into, wonke umuntu ozele nomuntu okhona ekhaya uzokhomba indlela yezinto ezenzeke lapha ekhaya. Mayenza kahle ngane yakwethu, ngifuna ukukutshela awumphushi. Yazi ngobani? Ngoba akathandani nawe kuphela kodwa uthandana nalaba abantu. Uke waba khona umuntu okanjalo esigabeni esiphambili ukuze kuba khona lowo mndeni olapha ngaphambi kokuthi uzuxabana, aphinde abuyiswe umuntu limfune idlozi lize limthole azokwazi ukubambana avuse umuzi wakini. Ngeqiniso nje, ngaphandle kokuthi wena uzuthi fanele senze ukuthi, fanele ungenze, uvele kuboye athi sefanele kube khona ukuthi uyazi sefanele azibonele izinto ngoba akathandani nawe kuphela, akazele wena kuphela, uzele wonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi womndeni wakho. Uyabona?
uzele laba abantu kakhulu, yonke into ayisabanga phezu kwayo yonke into yilaba abantu. Uthi mayethi nje ecabanga into akhompthi le ngane fanele silungise lokhu, kufanele silungise lokhu, kufanele kulunge la, ngaphandle kokumphusha ngane yakwethu. Uyezwa yini? Uyakwazi ukuhlukanisa, ukwazi ukuhlukanisa into efanele ibe khona ekhaya engafanele, ukwazi ukuhlukanisa abona umuntu ofanele abe khona nomuntu ongafanele, ukwazi yonke into ihlezi la ecabangele wena. Nakanjalo futhi nomuntu osuke uzomgana, angeke ngane yakwethu uthole ukuthi uzomphushela ukuthi lapha ekhaya kufanele kwenzeke izinto, kufanele kube kanjani. Kuba kanjalo nje ngane zakwethu. Ngizobala owesifazane kakhulu ngoba owesilisa ilo osuke ezovuselwa umuzi, usuke evele esekhaya lakhe. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kwena umuntu wesifazane uqondane nomuntu wesilisa ongenayo inhloso yokuvusa ikhaya. Uyayibona into enjengaleyo? Othola ukuthi wena ufika ngomoya othize onawo onesibusiso, uthola ukuthi ufika kumuntu onjani ongenayo leyo nto nayo, akucindezele ubone izinto zakho yishona phansi. Ngiyaxoxa uphuma ehlokweni, ubone izinto zakho yishona phansi mshana ney'ngilosi kwaphela. Ngiyabuyela emuva. Yinto ekanjalo ngane zakwethu ukuthi impela bonke abantwana bazele baxoxa indaba ephethwe emndenini wakini ongasekho. Kanjani futhi mangabe kuthiwa uthola khona omunye lapha egcekeni uziphethe ngendlela engazuthi ubamba lo muntu wesilisa, ubamba lo muntu wesilisa, abe nalengane, abe nalo, aphinde abe nalo. Ubokwazi futhi ngane yakwethu ukuthi umndeni wakhe noma umndeni wakini kunalaba bantu ababekade benjalo. Thola ukuthi kunesalukwazi nje impela esagcina kuthiwa wagcina edlulile emhlabeni, kodwa akaphelelanga emshadweni wakho. Usezokhuluma ngalo mntwana, usekubhalwe kulo mntwana ukuthi hawu, kwaphinde kwaba khona ugogo owagcina engaphelelanga emshadweni wakhe. Hawu, kodwa kwaphinde kwagcina kwaba khona umkhulu lapha ekhaya ongashadelwanga. Uthola ukuthi uyabathola amakhosikazi awavumi ngoba umkhulu wakho kanjalo noma abasemuva baba kanjalo. Ngezigaba zonke into eyenzeka emndenini nasey'nganeni onazo, ukhulile noma ngabe umncane, ubokugada ngane yakwethu, kukhomba into eyenzeka kubantu abasemuva. Ngaphambi kokuthi uzuhambe kubantu abahlola abagula abenzani, qala ubuke isimo sakho. Kuthiwa uqalaphi? Usuyahamba uyokhuluma emsamo, usuqalaphi? Usuyahamba uyobika lokhu, usuyobika lokhu, khona kuzobuya phela impendulo eshoyo. Uma uzolungisa into awukuthathi kube kuningi, ubhekana naloyo yinto ngalelo sonto. Uma uzobhekana nje ubhekana naloyo yinto ngalelo sonto, uma sekubuya impendulo awukuthathi uvuse yonke imimoya, uyikhulume zibe ningi. Uyenza kanjalo, yabo. Makukhona nombuzo noma afisa ukubuza, angangibhalela, ngizozama ukuphendula mangithola isikhathi. Uyabona into ekanjalo ngane yakwethu, mhlampe ngokunezelela le ngeke ngathi ukuyithinta ukuthi uthole ukuthi umuntu akazwani nomama wakhe. Wengane yakwethu, uma uyingane eyenza kahle, usukhulile-ke manje, angisakhulumi lapha ebantwaneni. Uma uyingane wenza kahle, uthole ukuthi akakubongi noma akakhombisi into othi oyenzayo. Leyo nto ngane yakwethu into ongeke uze ukwazi ukuyishintsha ngemanje. Umoya loyo anawo owakufanele ulunge mzukwane enabazali bakhe. Okwakho zibonge wena, wenze kuqhubeke phambili, umnike ngoba phela umzali awumkhombi ngomunye uthi kanje, ngoba futhi uyabopha uletha isiqalekiso empilweni yakho. Uma kuthiwa wena mzali ingane onayo uyenza ngamandla onke ukuyisiza lapho uyisiza khona, kodwa yona ayikuboni nakancane lokho okwenza ukuthi kuhle kuyona. Kunalokho ikhuluma ngaphi, ikhulume ngapha noma yenze ukuthi ubokwazi ukuthi alikho icala kuwe, likuyo, kodwa futhi akushayi wena, kushaya yona, ngoba izinyembezi ziyisiqalekiso kumuntu onjani, ongalithi ukuphambana. La anizalwa ndawonye, niyazalana. Akufani ney'ngane zakhe ey'zalwa wena ndawonye ey'mele amacala okhokho ngemuva, kodwa ilapha ifana nokuthi wena uzovela udelela idlozi. Uma udelela idlozi lizokushaya, yabona. Uma ukhuluma kahle edlozini lizokwenzela ukuhle. Nomntwana wakho uma ekhuluma kabi kuwena kuzoshayeka yena ngoba uNkulunkulu wakhe kuyena. Uma futhi wena mntwana umzali menza kabi okubi kuwena, awuphendulani naye ngoba uNkulunkulu wakho, yabona, okulethe ukuzokhulumela abantu abangasekho, okhomba isimo esifanayo ukuthi
unkosikazi olapha ekhaya uyena muntu obulala ekhaya. Nakanjalo le nto ikhomba ukuthi emuva le kwaba khona umama wafika ekhaya ngokuzogana, uyena owayebulala ehlukanisa izingane, wachitheka umuzi. Kwakumuntu ongathi unobuwula nje, ungalwi naye ngoba usuke ekulethe emhlabeni, kodwa isuke ikhuluma inkulumo enjalo vele nasendulo kwafika umuntu okanjena owabulala ekhaya, kodwa kufanele wena ube njani, ulwe naye. Okwakho ukuthi uvike nje ngezigaba zonke. Banjalo nje abantu ke bafowethu, banjalo abantu. Ngeke uze ushintshe, ngeke umshintshe ngoba uma uzomshintsha umuntu sekufanele umshintshe inhliziyo yakhe. Yingakho ngisho isonto lingamshintshi umuntu, ngoba umuntu uzalwa enjani. Inhliziyo embi awuyifundi, awuyiqali manje sufundi sengize ngafunda ukuba nenhliziyo embi. Uzalwa nakho, mase kufanele kushintshwe, uzalwa nakho emoyeni walabaya. Abantu abasuke befanele bekhuze umhlolo bakufundise ukwenza kahle njengokuthi uprogreme kube yileyo yinto, yilaba abasuke bekhulisa. Kodwa uma bekushayela izandla wena uma wenza kabi, uzokhula uyaqina kule nto, uyakhula uyaphezulu nayo. Uma ungakhuzwa, ake ngisho kanje, uma ungakhuzwa usemncane, angithi kuthiwa lugotshwa lisemanzi. Isitha siyakwazi ukunqobeka ngento uma ethuka umuntu, umkhuze ethuka, akabuye ayenze leyo nto uma kusuka kusephansi. Khuluma ngala kusephansi. Kodwa uma sekhulile waze waba neziqu, ngeke uze ukushintsha, useze wafunda okuningi, inhliziyo yakhe ngeke uze uyijike. Kodwa uma kuthi ubumsuse nakho kuphansi, bezoshintsha. Umuntu omdala ngeke umshintshe inhliziyo. Ingane ungakushintsha lapha phansi ngoba ungahamba ukhulume ngalo moya emsamo, ubuye uthi ngolunye usuku angikufuni wenze kanje, ngasikhathi uthi ngizokushaya noma ushaye. Uyathoba loyo muntu loyo, uyathoba, afunde ukwenza ngale ndlela wena onjani omutshela ngayo. Umfaka, umthelela umoya onjani, owuwe ngokwenza kahle, engakazikhetheli, engakabi nezinto zakhe ezithize, esaveza umoya nje ukuthi hhayi mina ngikanje, mina kanje. Ukhuza umhlolo, uqede lapho uzame ukumshintsha abe ngale ndlela. Kuthiwa lugotshwa lusemanzi. Kodwa uma kwakhula ngeke uyishintshe inhliziyo yomuntu, ngisho isonto alishintshe inhliziyo yomuntu ngoba usuke ezalwe nakho loyo moya onjalo, waze wakhula nakho, kwahlala kwathi ngci, uzomenzani? Ngeke usamenza lutho. Yingakho ngithi umuntu kanjalo ungamzonda, kodwa zama nje ngoba umzali lokhu ushona ngapha nangapha. Uyabona, ngiyacela ngenza kwethu ukuthi le ndaba ekanje uyibukisise, noma uthi uphuma nje uyaphuma uthi uyakubanda uyobheka ini, kodwa nje ubusuqale wathi ake ngiyibuke le nto. Uyabona futhi okunye, thola ukuthi ngiyazi khona abazothi hhayi umfowethu mhlampe unenkinga eso kanje, bowami wenza kanje. Ngiyazi yonke le nto engiyibalayo ngokuyibuka emndenini wakho ixoxa indaba yabantu abangasekho ngomndeni wakho nezingane zakho. Uhlusho u-anti wakho akakufuna la uhambe khona, ngaphandle kwesizathu unomoya othize owawukade vele ukhona esigabeni emndenini owawubulala wahliphiza ngakwethu. Wena konke nodadewenu owenza ngendlela yokuthi uyakumonela ukanjani. Yebo, nikhule ngaphansi komndeni owawukade omunye enentuthu yabantu abakade bengazwani, bexabana emuva bebonelana, kodwa manje wena uzoba umxoxisi wakhe wecala likabokhokho bakhe. Uma emonela umuntu uma emonela omunye usuke engamonela obani, usuke emonela umuntu onomusa. Manje ngane ukuthi ungakuphathi kabi, kusuke kuwukuxoxwa kwendaba, kodwa uma senaba badala sekuziphinda into eyayikade ivele ikhona endulo. Sekudinga nina nizishintshe, nikhulume inhlambuluko ngoba kunigeje kubazali benu nisuka phansi. Mhlampe naba neshwa nokuthi abazali vele abayibona ngale nto, bathatha amasayidi athandwa yibo ngoba nabo benomoya wabo osuka ekugejweni abazali babo nabo ngokungazi-ke ngane zakwethu. Kodwa akunzima ukuthi ushintshe. Umuntu akashintshwa yisonto, umuntu akashintshwa omunye umuntu, uzishintsha wena. Umuntu uzishintsha yena kanjani? Vuma ukuthi uzalwa nabantu abangcono kunawe, ubeke phansi umoya. Ngasikhathi ukhohlwa uthi ya usibanibani uphiwe, muyeke mase wenze njani, usuqala ubheke okwakho. Ngasikhathi uthi hhayi usibanibani hayi ungcono impela,
yebo esikoleni wayephasa kangcono kunami, usibanibani wenza kahle kunami, usibanibani abantu bayamthanda, usibanibani yonke into yakhe uyena. Muyeke, musuke umonela kunalokho, funa usizo kuyena mfowethu. Ungakwazi ukungicathulisa la nala, shintsha inhliziyo yakho, uthuse wonke lo mthwalo uwubeke phansi, uyoshintsha wena, ngeke ushintshe omunye umuntu. Ube phansi nje, abantu kufanele bekuvume lokho, ngoba uma ungakuvumi uzothakatha, uzohamba izinto ethi ngoba sengikhuluma usukhulile. Kodwa uma ungakhuli, uma usanomndeni usuka phansi, bheka lezi zinto ade ngizisho ukuthi buke iy'ngane zakho ukuthi yini ehluphele. Kodwa uma senisenakhula nabamdala uzathi awumfuni udadewenu, awumfuni usisi wakho, awumfuni ubani, ngokungenzanga lutho. Khuluma labantu mina bavele bekusukela ungenzanga lutho, bakuzonde benze yonke into kuwe ungenza. Abashintshela ukuthi beka phansi umoya ngoba kusasa izoba yicala liyophinde livuke kuwe nakusemndenini olandela nasemndenini olandela, nihlupheke nibhele. Akubi kahle kodwa konke-ke lokho ngoba ngisho ezizalwa wena iy'ngane ziyophinde zibe senkingeni efanayo. Kodwa kwesinye isikhathi uma ube nebhadi noma neshwa, wathola umuntu, umndeni la malikhulunywa leli cala, uma kube khona isigaba sokuthi liyakhulunywa-ke leli cala, liyalungiswa, senikhulile liyalungiswa. Usibanibani uyafuna ukulungisa izinto, wena uyabhizi, ayihambi kahle wengane yakwethu. Ungaphelelwa yona yonke into ngoba mhlampe nomuntu olwa naye unengilosi ehayi, umoya wakhe uhayi ngendlela yokuthi ngeke uze ulwe naye kuze umnqobe. Uthole ukuthi usuyahlupheka, izinto zonakala ngoba ususukele umuntu ngesigaba esesibaliwe. Umuntu uphindwa kawu-7, kawu-7 ukulokhu umbuza ukuthi ngempela ukanje. Phinde futhi ngempela, kodwa uma sekufike kangaka khululeka, ngeke kusalunga lutho. Kunemindeni ehamba kanje. Thola ukuthi sekuvele sekubhubha umndeni ngesimanga senhlambuluko nokuthi inhliziyo ibophile. Bukhuni inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho kumele yenze ibe bukhuni. Into uma ingasiyo yakho ishiye. Into uma ungaphiwanga yona ishiye. Into uma ingenzeki kahle kuwena ishiye. Hamba ulokhu uzama ufuna okunye. Ungabi nomona ngomona, noma ungabi, engisho nje uma sebekhulile, ungabi nomona ngento engasiyona yakho. Into uma engasiyona yakho, akusiyona yakho, akusoze kwabe yakho. Kuyohlezi kuyela loya muntu. Zama ukuthi uzifunde wena ukuthi wena ungubani, eyakhe into ithini, ikuphi la wena ukwazi ukuthi ube good khona, uzifake kuleyo ndawo. Ikuphi la wena ukwazi ukwenza kahle izinto, uzuze cha, nakhu mina ngimina. Ngoba uma uthatha iso lakho ulibuka lapha, hhayi ngane yakwethu ngeke. Uzoba nomona, uzoba naleya nto ukuthi cha, engathi ngaba okwami lokhu. Bafethu ngicela ukuma lapho ngoba ngiqhamuke nenye ividiyo ngokuzanisaleni kahle.